Brothers. Angikhumbuli mina nawe set up a meeting. Ngabe yonke into ihamba kahle? Bengicabanga ukuthi singama partners. Kodwa kuye ngathi bonke juice bawela kuwena. Imali ingena emaphaketheni akho. Obani abasebenza kanzima? Obani abavika inhlamvu? Obani abajakwa amaphoyisa? Musu ukudlala ngathi wena man. Brothers. Awungikutshele. Imina ungoshishilizi wale game yokushaya kwayimoto la elokishini. Imina ophethe bonke olayini. Imina owenza sure ukuthi maniphatha lestradini aniboshwa. Ungazongitshela lento usazongitshela yona. Nonsense wena man. I want my 30% now. Kodwa ngingabi kungasimuntu kube phakathi kwami nawe. 30% okhuluma ngawo. Uyothola ngifile. Consider it's done. Ngiyakufuna ngokwami. Consider it's done. Damn it! Abantwana. Woza la. Ingabe khona yini okufanele sikhathaze ngakho Bradesa? Ngifuna nginqumele uGatsheni. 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 Ikhona yini inkinga? No. Hayi no Bradesa. Ayikho inkinga Bradesa. Nencane nje. Lalela ke mfana. Yabona ke mfana wami. Uzolindela konke ke kumina. Uma ngayonke ithi isiready ngizokwazisa. Azi ukuthi akusekho ukuhlehlela emuva. Sezwa? Yeah, Bradesa. Ngiyakuzwa. Hayi, azikubheke mfana. Uzozwa ngami. Okay, Bradesa. Tsoro tsoro njalo. Awusondele la. Ngithi ukuhlebela something. Uyabona lo mshini akuwona obulala umuntu kepha umuntu obulala omunye umuntu ngoba usuke sethinte elinye ibhathini la. So relax. Ehlisa umoya. Uyabona Tsorotsoro njengoba sesitholele lintshontsho lokuba sigudluze uGatsheni ngokupheleleyo. IKZN yonke iyobe intantalala entendeni yesandla sethu. Okwabafana abancane sothi dlula kube kushaya indesheni kwazise ukuthi sobeshintsha itayera. Ngetayera viki neviki. Uyazi nja yami ukhumbule ukuthi angiyena mina umgulukudu kepha konke engikwenzayo ngikwenzela udadewethu nomthandazo ukuba aphile impilo engcono ngoba impilo engcono iyona emfanele. Ugatsheni mina. Akho siphukuphuku esingafika la kwami. Sicabanga ukuthi sombulalela la kwami. Lokho ngingakubheka kuphela mangile kude. Ngihambile. Hayi la kwami. Phuzani. Yini manje? Wena mani, fuck, msini. Ethula wena. Ye baba. Sesikanje. Ungalinge uzame ukwenza something ngiyangizwa. Mangabe khona ofuna ukwenza. Ngagcine ngokuthi uthandaze nje kuphela ucela uNkulunkulu akwamukele ngazo zombili. Ngoba manje sesifikile. Shona phansi wena manje. Come on. Lalela la. Ithini izinja zala intuzulu yeso. Ithini okhonkotha guluva. Etshele. Awubatshele mani mfethu. Azona uchaza kakhulu. Hawu. Wenzeni? Gatsheni. Madoda. Oledi. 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 Bafethu. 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 Kwenza Kwenzakaleni la bafethu? Umadoda. Anikhuluma. Bani bra Gatsheni? Ekhulumani man. Manje lo mbuzwana kona ngibuzwanyana wakho isiphukuphukwanyana ucabanga ukuthi uzophendula ubani? Ongibambe nalucingo. Hallo? Yebo. Nisebenza umsebenzi oncomekayo. Ngiyanithembisa, kuzothi kuphela usuku lanamhlanje imali ibisingenile. Ake ngivaleke madoda ngizobe nginithinta. Manje wena ndoda. Uvele wabona ukuthi lesi scrapper sefoni yakho isona esibalulekile ukudlula lenkinga esibhekene nayo la. Wena ngathi umnakile wena namhlanje. Yabona la kuthina. Kunabantu abanjengathi kufanele baseyisingqondo. Kade ngifonelwe uZandile. Udadewabo waMasibili. Ukuthi aphathe ingubo zakhe aphuthume. Ukuze sikwazi uzolungisa lenhlekelele esibhekene nayo. Manje uzonginwebela lo mlomo wakho. Njengoba nazi ukuthi uGatsheni ubengenayihlobo. So abantu ababhekene ke nezindleko zomngcwabo ithini. Futhi fanele senze sure ukuthi siyamfihla ngokusheshsha. Bambe lapho. Bambe lapho ke brothers. Yini vele? Ujahwe. Yazi into abesiyayenza thina la. Ukuthi sihlanze amakhanda. Sithole ukuthi ubani lo okuyena obulele uGatsheni. Ya. Ngifuna abafowethu uma sithatha uGatsheni namhlanje siyombeka endlini yakhe yokugcina. Ngifuna imindeni yalabantu abobulele uGatsheni izwe ubuhlungu engibuzwayo la ngaphakathi. And makumele ushiye isibhamu busuku nemini akube njalo. Ingabe izomvusa yini lokhu uGatsheni? Madoda, njengoba nazi ukuthi okwenzekile sekufana nokudaliwe, impilo iyaqhubeka, kodwa ngiyazibuza ngiyaziphendula ukuthi kungani uGatsheni ubesifonela izolo. Ndoda. Mina uGatsheni mina ungitshelile mayelana nomsebenzi ekumele siwenze. Kodwa-ke lokho akubalulekanga ngoba manje. Okubalulekile njengamanje ukuthi sithole ukuthi ubani laba abulala uGatsheni. Uyazi upay revenge ukuthi kuyodala izimpi ezinkulu futhi kunemindeni yethu ekumele siyivikele. Uyibambe lapho wenkunzi. Ungitshele ke wena usula nini wena manje usaba izimpi? Sula nini wena usungena amanzi emadolweni? Ha? Lalela ngikutshela into eyodwa. Uma wena usungena amanzi emadolweni, usungena efrijini, ufuna ukuphuma lo kwamnyango, uphinde ubuye la. Ngoba la igame eyimpisi. Sanibona. Yebo ndoda. Yazi baba, ngisiphethe lesitulo sokuthi obani amadoda abulala uGatsheni. Kodwa kuzomele niqale ningidwadle kulesi esinye isikimu. Uyabona wena mfana, lensango ebhema iyahlanyisa. Hey, shut up brothers. Wena mfana. Awuqhubeke ukhulume. Kodwa ekukhulumeni kwakho ke ungakulingi uzukhohlwa ukuthi la adlali macashelana. Ngakho ke kuzokusiza ukuthi ume kokushoyo. Sezwana? Babe bathathu. Bafe ngo-5 minutes past 8 ebusuku. Yey wena man. Wahlulwa isena 10. Uzoyimela nempilo ephilo la. He? He? Ye wena. Phuma. Dedela ufala khuluma. Hamba wena. Hey! Son! Son, kwenzakalani la? Azini brothers. Ukakhisari khisari brothers. Ngizolanda zonke inombolo empilo ngakuthina. Uphi ulwazi? Uyazi ulwazi, wazi konke ngomsebenzi naniyowenza. Uma ngasaculela uDavide ngisho amagameni aphakathi. Hey. Brothers. Kumele wenze isiqiniseko ukuthi ngithola kuqala ulwazi. Ngoba yabo mina ngeke ngize ngivume ukufa brothers yeso. And utshele. Ngiyafunga angeke azavume ukufa sho usisi wakhe omncane yeso. Brothers, kuyomele wenze sure ukuthi ayiqondisa yonke lento ngokushesha. Yambo uyena lo. Yona sana ungazongihlanyisa wena mani. Le ntwana ngizoyiphula ubuchopho manje. Vula ngaphandle lapho. Eh, Wena sana eh mnyama sana. Hey, Ntwana. Hey, Ntwana. Fuck. Hello. Hello. Hey, Phuthumani, Phuthumani, Phuthumani. Umfana ulimele. Semgwaqweni, Phuthumani. Iyadinga mnini mandla wonke. Iyadinga wena Mvelinqaki. Msizeke baba lo mntwana. Obo loku boshana. Amen. Amen. Ngabona ujele. Ele nje utshele mfethu. Sindi. Cela into yokudla laphana ekhishini. Kanti uthini ngojele? Madoda. Le nje ujele iyona le yaqashula ugatsheni. Ulwazi uvukile wangitshela. Wena usiqiniseko esingakanani sokuthi uyena? Uzothini ngani lo mfana lo uphambanisa umuntu amdubula nomuntu adubula ugatsheni? Yodwa kuphela indlela yokuthola lento. Sithatha umvelo sihambe siyovakashela naye ujele. Makukhona kubona khona impawu zisinika zona. Khona manje silindeni. Asivele siphuthume khona sinalo usuku lonke. Asambeni, sambeni. Sambeni. Yini lona? Kwenzakalani? Nono, inkinga kuphi? Nono khuluma nami manje. Nami angazi. Besemthandazweni. Sithandaza ulazi. Waswaphaphama. Washo igama lakho. Enye indoda emnyama nje enentshebe enempahla esabisayo yaphuma edini asephuthuma asazala. Damn it man. Nono, asaphephile neze la. Cela uhambe upakishe impahla. Ngokukhulu ukuphuthuma. But Smith, sithandaze bandla. Asekho isikhathi sokuthandaza. Kuzomele siphume manje. Kuke ngaze leli ibhasi elithi niyaliphuthuma uzothi ukunishiya. Ngoba manje senama-visitor. Ngenani bafana. Nizofunani la? Awu kodwa zinsizwa zakithi nibekwa yini la? Ubucabanga ukuthi ngeke size sithole ukuthi ubusenza umpane, usenza ithingithingi ilima zakhe idididi. Kanti uyazi ukuthi wena umphehlodweshu. Ngikubuza umbuzo man, phendula man. Asazi ukukhuluma wena. Ukhothi. Awuthathe umvelo, phumele naye inyama, ngihluthuzele lapha. Ngiyamcela. Ngiyamcela bandla. Ngingamkhomba esibhamu. Ngizomlimaza. Bese uNkulunkulu angijezise impilo yenu yonke. Kuqala ngamadoda. Ma! Hawu. Namanje ngisadungekile. Anginazi ukuthi nikhuluma ngani. Hawu kodwa mageza amahle. Awuyeke lokhu sibuza lo mbhedo lo lokhu sibuza ingane silana. Yabona wena. Okwenze ekugantsheni. Nankosikazi wakhe. Aqaleke nomgodoyi. Hawu kodwa insizwa zakithi ngiyanicela ningangibulali. Nomthandazo udadewethu uyena kuphela sengisele naye. Uma ngithukuzwe nina uyonakekele ubani? Yabona nomgodoyi. Bemele ucabange ngalokho ngaphambi kokuthi uyudonse nje i-trigger. Udubula ugantsheni. Ubuthana! Angimazi ukuthi uyekephi. Uphumile. Uphale iganga. Awu. Xabash. Mfana wami. Mhlazana ufike emhlabeni. Yila ngabona khona ukuthi umuzi wami ufukile. Ngiyaxolisa mfana wami. La ulele khona. Akufanele ngabe ulele khona. Yimina efanele ngabe ngilele la. Ngavukwa umona mfana wami. Ngibona ugatsheni. Yonke intuzuma ne-KZN ikhothamela yena. Ngabona ukuthi iy'moto zonke zasiyintshontshe, yonke imali yayiya kuyena, thina sithola imali engamakinati. Nami mfana wami kulo mshikashika bengifuna ukufana naye, ngibona into Zuma. Ne-KZN ikhothamela la koxabhasha. Ngiyaxolisa mfana wami, ngiyaxolisa mfana wami, ngiyaxolisa mfana wami. Futhi mntanami, kusukela manje ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uphephile futhi uphilile umqemane. Angifisi futhi angifuni ukuthi ngelinye ilanga ufane noyihlo. Ngoba maduzane sizolahlekelwa uyena ngenxa yalezi ndlela zobumnyama azihambayo. Lapho-ke uyobe sevuna kutshalile. Kanti mina konke lokho akusifanele. Nhlobo nhlobo nje akusifanele. Kodwa ngiyathembisa uzoba right mfana. Uzoba right. Okay, mama. Ngiyathembisa ukuthi ngizoba indodana. Futhi ngiyabonga. That's my boy. Isana mina. Lo bastard lo. Awufuni ukukhuluma mani. Ngizongiphoqeleka ke manje ukuthi ngiqinise isandla ukuze akhulume. Kodwa nje kuzomele ife manje. Khuluma lesogweni. Sukhothi. Asimiyeke umzuzu aphumule. Sambele. Baba. Imali. Ngalo mzuzu uGatsheni wafangabo. Awutshele wakhuluma umsebenzi owuyingozi kakhulu okwakumele bawenze. Baba uniwe baba uniwe ubrother. Yazi Sukhothi. Samsayifuna le. Usesibhedlela uyobona indodana yakhe. Baba Nkulunkulu, bengisacela usize ubhuti wami uJele, umamukele embusweni wakho. Ngiyazi indlela zakhe bezimnyama futhi akazeye nakanye esontweni, kodwa bekholelwa kuwe nasegameni lakho. Bengifunela impilo engcono, waze wadela eyakhe impilo ngenxa yami. Ngiyakucela Baba Nkulunkulu, cela ube nozwelo, uphinde umhawukele. Sengibona imiphefumulo eminingi ehlukana nenyama ngenxa yomyeni wami uXulu, ngoba ethi uzamela thina impilo engcono. Ngabona nomntanami ehamba esigodini sethunzi lokufa ngegama lobugebengu. Baba Nkulunkulu Jesus Christ, ngiza kuwe njengamanje. Cela wehlele kuthina abantwana bakho, uzopholisa iy'nhliziyo ey'phukile kanye nemiphefumulo, ngoba emva kwakho konke osekushiwo nosekwenzakalile singabakho Baba. Sisangabakho Mesiya olungileyo. Nkosi, siyacela senze sonke sivune okusifanele. Amen. Amen. Thixo bawo zungandithathi ndisasemncinci. Ngaze ngayifela into engayazi bawo. Ngaze ngalifela ubala. Ngaze ngayifela into engekho. Nqaba nami Thixo bawo zungandithathi ndisasemncinci.